dignitaries ethu. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna umuzwa hallelujah. Amen bazalwane. Asizukusho ukuthi sinobani wakwabani leyo ndaba sizoyinikeza ubaba wethu ubaba uDube. But let me say all protocols observed for now. Amen bazalwane. Njengalokho besiyazi ukuthi makukhona lokho kongikuko ngempela kahle ngoba kelly what mean Well, guys, that was the most important people abangenayo ke bezothi indlelanhle kuMampintsha uma wakhe nefamily yakhe bese kuba ke uBabs Wodumo unkosikazi wakhe noSpontshi Wodumo bezothi ke indlelanhle kuMandla Nkosi Maphumulo. Ungakholeki ke guys ukuthi ngampela uShimora Mampintsha akasekho. May his soul rest in peace. Bye.